Ngibingelele egameni likaJesu Kristu waseNazarethe. Amen. Ngibingelele nomama. Ngibingelele omama bakhona abasha. Amen. Obhuti engibabonayo. Amen. Sonto Skole ngelihle igama umpheli wethu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngifuna sibheke kancane nale izwi esizothola kuSamuel, 1 Samuel. Mase sizobheka izwi esilithola ngapha kwaba encwadi yamakhosi besibili 7 sizoqala ku3. Amen. Hallelujah. Ngifuna ukutshela ukuthi kubaluleke kanjani ukuthi nivumelane ngento. Lithi iBhayibheli if nivumelana ngokuthile mina ngiba khona ngibe ngosithathu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. If ekhaya nibamba imithi kuba khona ongafuni. Uyokwazi ukuthi leyo nto isuke sengeke isaba khona. Ngoba sekhona leyo ongafumana. Hallelujah. Hallelujah. Ngamanye ukuvumelana ngento noma kuthiwa uyakholwa noma kuthiwa ukhona. Kodwa ukuvumelana ngento kunamandla ngokuNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwaba khona amadoda athi sifuna ukubona uNkulunkulu. Kuthiwa bakhanda umbhoshongo, bebekhanda umbhoshongo, bebekhanda abanhliziyo iyonke. Kuthiwa umbhoshongo usuzofika uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ngenxa yesithembiso esithembisileyo yokuthi bebevumelana ngezilalo mina ngizoba khona. Ngizokwenza njani ukuthi abantu bangafiki kimi? Lithi iBhayibheli wabashaya ngolimi bangazwana. Omunye wakhuluma ulimi oluhlukile kunomunye. Omunye wazwakala sengathi uyathuka kunomunye. Wasethi uNkulunkulu wenza lento ukuthi laba bantu bonke bazoyizimisela into abayixolileyo. Jesus. Hallelujah. Impeni ihlukana kangaka iyona isizathu ayikwazi ukubaluleka kokuhlangana nivumelane ngezenhlalo. Ayikosiyami. My God. Hallelujah. Amen. Ayikho into ebaluleke ngento uNkulunkulu ayisho kuyo bafana. Amen. Ngifuna ukutshela baba ukuthi nivumelana Yesu nasekhaya umyeni wakho ngeze sonke nivumelana uNkulunkulu uzovela abangosithathu ufasayisa ukuthi Jesus Yesu yakho kufela. Ayikho into mawuzobe ngahluleka uma izosebenzisa into eseBhayibhelini eyithi wena Mose ngathi ushilo wathi besivumelana siba bathathu wena bakhona ngolithathu asebemazi nokuphila kwezolo kodwa bafana ukuthi ngekhaya nasiselana yasekhaya Jesus ayikho into eziyashilo wena. Ondazi ukuthi mawuqala imithini nomndeni wakho uhlezi nisotafuleni kodwa khona into yethu ongavumelana nayo ngeke nokuthuleseka. Ngoba uma niqhubeka ngaleyo mithini uNkulunkulu akasekho. Kodwa meniqala imithini nivumelana nonke ngazilimo uNkulunkulu bakhulule kwesiko. Ayikamana. Ngizotshela mntwana namhlanje ukuthi lonyaka wa-23 unyaka wakho. Okuvumelana nalabo abantu abafelinapho bese wena uthatha i-decision yakho nivumelene kungekho noyedwa ozokuphikisa. Uyangizwa ukuthi nje noma kuthiwa khona noma kuthiwa kakhona kodwa kumele ivumelane uNkulunkulu wakhona ngokushiya. Oh hallelujah. Isithembiso sakhe uyasifeza. Asifunde aqale lapha ngoba amakhosi sizogcina kumshumayeli kuSamuel, 1 Samuel. Ikhona indawo emthimbeni omkhulu ebukhosini bukaNkulunkulu.
kama Selia kushona Taka matunzi Hesimazi ukuthi wena ukhona hesimazi ukuthi wena ukhona hesimazi Jesu hesimazi ukuthi hesimazi